Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufunyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele le channel yakho subscribe. Kanti uma ukuthi usube kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukeli impunyelo yasesifundazweni sabathakathi ogama laso senguLimpopo. Ithi abantu abaningi igeza ngesiphuzo sekhokhi. Kube ukuthi umacaphu nakusalwa seLimpopo sanda kuphunyelwa izimali zika-RAF. UHendrick Makuya ogeza ubuso bakhe ngebhodlela elinamamitha amabili ecoke njalo ngosuku bese phakela izinja zakhe ukudlo neziphuzo ezifana neziphuzo ezibandayo phecelezi ama-Doritos amajuice ango-100%, ivorsi ingulube nepizza. Kanti uthe uhlale ephuza iHennessy ukuze nje ongamanzi kanti-ke akakashadelwa usabheka. Mbukeli, udida ngempela lo daba lolu. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo amalandelayo. Usale kahle.